amafundo 26. Wathi noma sekubheda wenganza kwethu. Yaqhamuka ngoba angizeli ukuzoshumayela. Wathi uNkulunkulu mesehlukene nomuntu kungena into engena phakathi komuntu noNkulunkulu ngoba umuntu wayeno unolibo fuso lwasezulwini. Nangizwa umuntu ufana nobani? Mthathi kancane umuntu ufana noNkulunkulu. Now uNkulunkulu akafuni ukuluza ukuziluza yena. Wake wenza imvuselelo ensimini yase-Edeni esememeza ehamba yedwa ethi we muntu where are you? Sekubheda umuntu engamboni ngoba kwakumphoqa uNkulunkulu ukuthi amlande umuntu. Uyabona nje umuntu uNkulunkulu adela uJesu elanda umuntu yebazalwane. Kwakuyonto encane leyo. Manje ke namhlanje bazalwane uNkulunkulu ukhumbula amagaba. Bazalwane. Ngikhuluma iqiniso phambi kaNkulunkulu naphambi kwaMoya oNgcwele. Kunezinto esazigcina sizizwa kuthiwa umngidi, uchiliza, ubhengu, ubanibani bakwenzeka izimanga nezimanga. Yekanje lokho nikubonayo nina. Kodwa lawo madoda uNkulunkulu amandla ayisebenza ngawo nisazowabona emagabheni before kufonele emvuselelo. Niyangizwa kanza kwethu? Ngeke uNkulunkulu athule ezulwini abantu bephethwa amakhensa nje. Ayeke ikhensa nje idlale esontweni. Sishumayela ngamandla sithi uJesu unamandla. uNkulunkulu athule kukhona ikhensa esontweni. Hey, isikhathi sokwehla kwakhe manje. Esothwemo. Sengifikile mina uNkulunkulu bekisiyekile nje lesisikhathi ngenzelela ukuthi ungibonakale ngoba usezobonakala uNkulunkulu. Awusezobonakala. Khona manje bese begijimile bebeya komhlaba yalingana abanye sebebamba iqini zama TV engathi uNkulunkulu lahlekile kanti ukhona. Into ebenza babamba iqini zama TV bebemfuna. Bethi ungayapho uNkulunkulu ngabe ku screen se TV wathola ngekho khona indoda ku screen se TV. Hey, ufikile uNkulunkulu amagaba. Jesus. Akashala uNkulunkulu izandla bakumwele. Akashala uNkulunkulu izandla. Akasimile salukubo. Ebazalwane uzophela iglasi, uzophela izifo, uzophela ukukhathala. Sizokhonza uNkulunkulu like never before. Sizoza uthando lukaJesu manje. Sizovuseleleka. Izinto ebeyilothile iminyaka edlule khonyane izobuyiswa. Akasala udokotela umngobeza ubazalwane esakhuphuka esangaphambili egameni likaJesu esangaphambili.